Wentombi ziyokha amanzi Mkhize. Nawe Nomzabalazo Malinga. Nawe tshitshi lesigodi sangakithi Buthelezi. Zingane zakuwethu enizosuka emakhaya nizofunda emaThekwini, emadolobheni. Ngizokhuluma nani namhlanje. Ngizokhuluma nani ingane zakwethu ukuthi nize ningakhohlwa ukuthi nizele ukuzofunda, anizile ukuzotadisha abafana. Hawa ma. Hawu hawu hawu, ingane isuke ekhaya isazi isimo sasekhaya mntakama, ifike ke edolobheni isizotadisha abafana, isizojaha abafana. Hawu khuzeka. Hawu khuzeka ngani yami, khuzeka mntakama, ukhumbule ukuthi uzokwenzani edolobheni, uzofunda. Yeyi ngikutshela lento ingane zakwethu ngoba ngikutshela ngoba ngiyakuthanda ngothando laka love, uthando laka L-O-V-E mntakama. Yeyi uzofika edolobheni osisi begqoka ama-crop top aveza izisu zokuyolima emasimini. Uzungahali mntakama, awuzile ukuzobuka, uzofunda. Uzofika osisi begqoka iy'keti ey'ncane, o-alishoni bey'keti mntakama, abaveza imizimba yokuyochelela amasimu. Nalapho uzungahali ngane yakwethu, awuzile nje wena ukuzobukwa, uzofunda. Abanye bayobe bezipike ngama-makeup engathi kuthiwa ningakhali bazalwane bami, sahlukene umzuzwana nje useyabonwa. Yeyi uzungahali ngane yakwethu, wena uzile ukuzobuka eThekwini uzofunda. Abanye bazobe beshaya iy'nkophe ezama-umbrella, iy'nkophe ezingoverandi, iy'nkophe ezingama-balcony. Uzungahali ngane yakwethu, awuzile ukuzobuka eThekwini uzofunda. Yabo umzali wakho nje bekupakishele i-three piece, i-three piece yakho embalabala ewudidunwabo. Ngicela uyigqoke ube ne-proud ngane yakwethu, uyigqoke ube ne-proud, uzuyishaye ngisho nane-pantyhose neqhokisana lakho elincane. Njengoba ngishilo, awuzile kwi-fashion show, awuzile ukuzobukwa, uzofunda. Asifune umuntu ozogoduka mntakama no-supplementary exam egcwele isisu, ozogoduka no-D_P egcwele isisu. Abantu ababuyele emakhaya nama-degree nama-diploma, abazali bayiqhenye ngabo. Niqaphele kwey'ngane zakwethu namaqhude. Hey, amaqhude oFilip banilindele, bafuna ukuqhoboza amachwana amathatha. Hey, amaqhude anilindele ingane zakwethu, azobe drive iy'moto eqamba amanga ethi iy'moto zawo, kanti iy'moto zey'khukhukazi. Iy'khukhukazi zisele emakhaya, iy'khukhukazi zisemsebenzini. Amaqhude anilindile emakhempasini afuna ukuniqhoboza. Hey, ungabi ichwane eliyithatha, ukhumbule ukuthi wena uzofunda, awuzile ukuzoqhobozwa amaqhude. Nani maqhude anibuyeleni ey'khukhukazini zenu emakhaya. Omem banilindile emakhaya, nihlukaneni phansi ney'ngane. Kodwa engiqonda ukusho ingane zakwethu enizosuka emakhaya, size emadolobheni sizofunda, size emadolobheni sizofunda. Umfana uyi-subject ongasoze wayiphasa mntakama. Iqhude leli, iqhude, iqhude leli ligada lizokudla chwane. Baleka chwane ngey'nyawo zombili, amaqhude asemadolobheni ayingozi. Ngiyanithanda ngenhliziyo yami yonke ngothando laka love. Usengiseyo uyanithanda ingane zakwethu. Nifike nje emadolobheni niqaphele. Sengishiya.